chaza ukuthi iJameson i-standard sawo siphansi. Angeke uzoyithola phi awufuni ukungilalela. Ayidayise shopping booty chaza lo. Utami angeke uzuyithole iJameson. Iba serious. Please, ufuna ukuphuza nathi noma ufuna ukuthi ungaphuza. Kapha manje sizoyenza siyaba imoto siyangena siyaphuza wesigoduza. Shithi ngisele bese shithi i-standard sami siphansi. Okay, unganami uzokufonela mase usifuna ukuhamba kusho ngeke uphuze. It's fine. Wena ozenzela ukuthi ungaphuzi. Bengithanda ukuthi mina ngizame ukuthi ufane nabanye abantu. Ubone ukuthi Manje kuvimba amaphoyisa. Sevimbela, is there no other end? Abavimba. Are they acting busy? Yeah. Ase khulunyiwe nabo avimba ukuthi makufika amanye amaphoyisa angasakwazi ukuthi engene. But amshasha kuyaqobhoka manje. Please. Ngingene la? Yes. Forget about these cops. They're not gonna do anything. Right now. Yabona nje mangena njengamanje lapha public kuvalekile ngibona ngila. No, around the other side lapha phezulu. Hayi manje ngisaphuza ke mina kuna namhlanje usuku we aningisheni la nginyuke la. Hayibo. The other side. The other side, the dog. Utami, you're gonna drop us off there, but you reverse it back. I cannot throw myself into the fire. Kunamaphoyisa la. Okay, cool. And it's after 12, man. Okay. I need to find out what is going on. However, when I turn to pause and out, I'll turn to pause, but it's fine. But I'm a police now. I'm wise, I'm in. So I distract, I mean, cool me now. Yo, I'm passing. Guys, please. Now go oversee. Now, however, I put them where. Over. Hayi baba lazwadaba we. Shembe uNkulunkulu wasenanda. Ngisoba manje. Ayizisina Yebo wabisoba ngoba ungavuzana nokushape face nje vele. Ngiyabona ushape face. Amaphoyisa? Sazi plus mina ngajwayela ngena sho umnganawo. Mhlawumbe nake nazwana. Mhlawumbe kinajona ukubiza nokushisa impepho. I collect my bribe. I collect high cost. Hayi mhlawumbe Shuza was put up manje. Kusetshenzwa imali uDecember kusenza manje indaba ngovula. Iyakhulani ngophi? I told you would. I told you. Oh, yimani ke siyazi. Wonke umuntu uzama sekuvaliwe. No. Oh, ababribanga today. Oh, come on, B. You mean to tell me that if you can't go in now? I want to go in. Okay, cool. Do you want a drink? I want a drink. I want a drink. Sizomdlela ufuna ukuphuza phi awuzama umzamo. That's big ufuna ukuphuza. Oh. Uthini phone calls? Edwa. Faka izaza. Bangene. Hayi kuhamba sukumeza imoya yenu nefiso. Yebo.